usalusu sivulela nje ngomkhuleko siyacela ukuze umcimbi othi uqale kahle futhi uphethe kahle simlaleleke umama kumambuse laphi ni right kodwa ni right kodwa shasho ayi bayazi lo right kuthiwe ke angibe noma angibe umqondisi wohlelo lwanamhlanje ngibingelele kuzona zonke ihambele ikhona ngabala kakhulu amaciko azobe futhi ingxenye yomcimbi omkhulu okuyi-World Cup yeMaskandi impucuzeko kwaMaskandi Festival. Ngicabanga ukuthi ke sonke siyazi ukuthi uzobulapha umcimbi eMoses Mabhida ngomhla ka-29 angithi kunjalo niyabatshela kodwa ukuthi abathenga amathikithi noma nisavuma nje Saliwe usuke washo qhawe siyabonga kuleyo ndawo ngizocela okay Ay bengize kuthiwa ke lolu hlelo luformal kodwa ke uthi ugwazela cha alokho uhlelo luformal ucela ukuthi sikhombise ukuthi si prepare lokuyapi ihe khibeli pasi hayi ngiyazi ukuthi sizo enjoy nje He kiveli pasi Hema He bayale bayale Haubathela mazondo He bayale bayale Hawa bathwela mazondo Yesifela macalo ba Asonanga thina Usifela macalo ba Yesifela macalo ba Asonanga thina Usifela macalo ba Awhile ngelemawe nakho-ke awhile ngelemawe hliziyo yami ihe kulele kuwe mntanami ihe kulele kuwe ngane yami wemntanami nomungayivala
noma ungayivula be ihayla bayilawa bayangizona awubangizondelana uyayivubela kanti kiss before niyaboleka ukuba ngaba sobuka nasiniboleka nje lapha cha bezama nje ukuthi singakhohlwa abafowethu inhloso nqangi yokuthi sisuke sihlangane ngani ngizocela udadewethu uSindi wakaNdlovu ukuba ezesamukela angazi noma bekade ekhona yena ngaphakathi kwethu uSindi wakaNdlovu siyacela ukuthi ezosamukela Thwa kasishaya isingisi uyebula ungasishayike isingisi namhlanje yeah Sanibonani. Ninjani? Ningixolele angijwayele ukuzenza lezi zinto mina. Sanibonani. Ninjani? Ngiyaphila. Ngicela ningixolele. Angijwayele ukuma la kule ndawo. So I'm a bit nervous. Yeah. Mhlambe fanele ngijwayele kancane kodwa ke igama lami uSindi Ndlovu. Imina coordinator weMpucuzeko Maskandi Festival. So unyaka wesi-13 lona sazi and we've been doing these media briefings for the past 5 years after iCovid. Siwenza lo mhlangano. I think lo mhlangano it's all about welcoming imedia yethu nama ambassadors ethu and most importantly nama sponsors ethu. So with that being said ngicela ukunamkela kwi 13th Impucuzeko Maskandi Festival. Qanisha elihlombe kuba la. Ngicela uqale ngixolisa nje ukuthi iprogram yethu ithe ukuthi ukuthatha isikhathi uthi iqale kodwa ngiyanithembisa ukuthi information enizoyithola namhlanje regarding yona event in terms of we prepare up until usuku layo and nokuthi yeah as Impucuzeko Maskandi Festival we are still going strong. It's the 13th year akaze kube lula but isupport esithola kunina imama imedia and ama promoters and ama ambassador siyabonga kakhulu. So nginje bengifisa nje nami ukusho ukuthi ukusebenzisana nani kuyasiza kakhulu kuyasiza nje in terms of ukuthi event isize yaba nesasa selingaka nina ni promoter ni spreader ukuthi yaziwe throughout South Africa because we do have people around KZN and other provinces abathenga amathikiti abafikayo nje bezele nje Impucuzeko Maskandi Festival. So angithanda ukuthi ngibe mude already bese nginibambezelile bese program ethi izoqala ngo-6 but ngifuna ukudedela kubona abanikazi bomcimbi bachaze kabanzi. Mina okwami ukuthi nizongibona ngosuku abanye sebongixolela ke ngiyazi ukuthi abanye abangizwisi abangiphiwe Nkosi yami indaba yamathikiti nokuthi ngi-street banicane ngixolele bakithi ngisuke ngelanga lelo mcimbi ngingasaniboni abanye sesibingelana kahle kulama media briefing abanye babelethu ngokufaka izinto zabo ukuthi bacela amathikiti nani mase uthi ngalilanga leli mase kuyenzeka Nkosi yami umuntu eyithole sengikhuluma yabonga isinxele kodwa ngisuke ngingaqondile Nkosi yami ningibonile nje ngumuntu onice
Ngumuntu onayisi, anginawo amancoko kodwa nginice bakithi. Yabo, mina okwami nje ukuthi ngihlele niyibone i-event iyinhle laphayana ngoba hayi kuba yinhle iba yinhle. Yabo. So that's kusuke kuwumsebenzi wami. Okunye ukuthi Nkosi yami nginqabile nethikithi, ngisuke nami ngizama ukuthi sikwazi ukuthi sibakhokhele abantu makuphela umcimbi. Yabo, ithikithi nethikithi liyawenza umehluko. So ngiyacela nje ukuthi manizwe igama elithi Sindindlovu ningabusangidinela bakithi, seningibonile ngumuntu onice. Yabo. So ngicela ukuhand over kuwena program director. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga ukuthi nifikile nasigcina nesikhathi. Ngiyacela ukuthi nangonyaka ozayo nakuyona i-event nifike kahle ngesikhathi, nibagqugquze abantu bayathenga amathikithi and nje yonke into ihambe kahle nangelanga lomcimbi. So ngiyayicela isupport yenu ukuthi iqhubeke ibe khona, nisisupport nje ngawo konke ningasupporta ngayo. Ngiyabonga kakhulu. Thanda ngoba ngicela simshele ihlombo sisusini. Kahle kahle nje ubezoxolisa uthi akangeneki lapha. Sisusini. Kahle kahle bemirisa ukuthi nje ngiyaxolisa. Oh. Cha uyaconfirm abafowethu. Uthi usuke ezoxolisa yena namhlanje ukuthi mase kuyilanga lomcimbi akabe sangeneka. Ngokukhulu ukuyithoba ngibona ngabe ngenze iphutha elikhulu. Sinamaciko noma sinama artist ngosemi ngiyaxolisa ke kwabanye basithekile but labe iso lami zokhonye ukufanele kubona ngicela ukuthi bengadinwa engezufanele kubona. Ngibona sinomama la uDr Buselaphi, ngizocela nje mama uphakame bekubone. Yeah. Sibe nobhuti lapha omdala uSigwebo Sentambo kade nje ngimbona ngene. Angazi noma usephumilene. Phansi obuka kwesenkosi ubiyela. Sibe nensizwa yakwesakamthethwa usaliwa nangu lapha ya ubhuti we7 seater. Eli automatic ngisho kahle ngithi. Yebo. Sibe nobhuti futhi ngapha ubahube. Ngizocela uphakame nawe eKhabazela sikubona. Sibe nethole lendidane nanti lapha emuva. Cela ukuthi nawe futhi iqhawula kithi uphakame. Ngibona kukhona nodadewethu lapha uGandaganda. Ngicela futhi naye aphakame futhi usimbone. Yes. Angazi noma msizi nawe ngisho ukuthi ukhona. Oh. Khona nomsizi lo kamawerewere salusure uphakamise isandla nawe bekubona eqhawe. Khona abangakwazi phela. Bese kuba khona ubhuti omdala indlamlenze ukhuzana umfoko kaMpungose. Nangu la ngaphambili angazi ke noma umnumzane uyasukumiswana kodwa ngicela nawe uphakame eqhawe bekubona. Bese ke sibonga nje kuba khona kwenu nonke zintatheli abacosheli beindaba. OMC ngiyaxolisa ukulibala lokho. Khona ubhuti futhi lapho omdala uKiss Before ikhalade elimhlophe ngenhliziyo elimnyama ngebala phansi obuka. Kube khona udadewethu uMashudula nawe ngicela uphakame dadewethu bekubona. Noncushela nangi ya 10 years ngamgcina ndaba ezithi uncushela nanga. So ngizocela ukwemukela umama Nkosi yami ngazi noma ngibone seqinisa amehlo kodwa ke ngizocela ukusale sekubukela ezodlulisa amazwi esupport malana nempucuzeko umama uDr Buselaphi. Asondela nje ngokukhulu ukuyithoba. Simshele ihlombo umama esasukuma. Ayikho lincane ihlombe lenu. Yazi nje hawu Ekaze lo man
ngizondeleni na ngiphenduke ngoba umjiki yazi ingane zahlupha kenkulu intobeko ngibingelele kubaphathi bami ngibingelele eintathelini ekhona noma kuvele kwehlanga phezulu kodwa ke ngicela ukubingelela kuwo wonke amaciko akhona kumuntu wesifazane oyithandayo noyiqhenyayo ukuba kumaskandi angizange ngephutha cela ubunga kuyingqalabutho ezaba khona ngingabikho mina I'm nothing kodwa ngomusa wonyazi ngomusa wenkosi yami ngikhonzayo uJesu Kristu ngila ngikhona namhlanje ngizothobeka kakhulu kwimpucuzeko ngithobeka kubo bonke abantu abaqinisekisayo ukuthi impucuzeko ibe impumelelo intatheli zethu ezesisabalisela ubuhle imisakazo yethu esinayo kuwo wonke umuntu social media at this time ngithi kunina ngiyabonga ngifisa ukuqinisekisa ngiphakamise isandla sami ngithi kunina the first day yakhiwa impucuzeko I was there sengisalika sala ekhaya ngifisa futhi ukubona umuntu omdala njengami nabanye belahlwa ngaphandle fisa abantu abadala banakekelwe banakwe yakhuleka kunina ngenkulu intobeko ngizoqinisekisa ukuthi impucuzeko iyalenza iqiniso ngimelanga iqiniso angizolisho kunina omunye angakusho ngisho engikwaziyo enzela namhla kufika iphoyisa kwazela ngifike ngisho ukuthi na yebo umama lokho udokotela ubuse lapho uyena oshilo ngibonga iqiniso ukuthi ngaso sonke isikhathi baxhasi ngithobeka kakhulu kunina ukuthi impucuzeko ngizobika kunina ukuthi iyasenzela iqiniso ngifaka istembu njengo Dr. Buselaphi ngithi ayiqhubeke impucuzeko ngiyabonga Cela simshele ihlombe elikhulu uMama Buselaphi. Cabanga ngoba bengazi ukuthi uzokhuluma. Kodwa usefika ukukhuluma as umuntu obetsheliwe. Okuyinto enhle kakhulu ke leyo. Ngizophinda futhi ngicele ubhuti omdala lapha ubhuti Bahuphe naye futhi ezolekelela emazwini kaMama uBuselaphi. Khathele usuka lapha workshop msho. Likhathele iqhawe. Sanibonani. Ngiyadelela lokho. Noma bengakulungela bengingazitshela ukuthi ngizokhuluma. Kuyangijabulisa lokho ukuthi ngibukeka njengomuntu osesezingeni. Ngibonga yona impucuzeko ngoba saqala ngayo nokuzibona ukuthi konke sikwazi ukuyenza. Sanikwa amathuba. Sasebenzisa lento kufanele ngabe bayayenza abanye abaculi yokungena ngenkani. Sometimes inkani iyalimazisa. Ubona abantu benengozi ezingaka nje inkani. Kodwa futhi inkani abanye baseyintweni namhlanje nje inkani. Nangu Khuba kangifakazela. Enye yamadoda esifunde kuyona inkani sazi ukuthi nje mawunenkani ukancane uzohlulwa. So sasebenzisa inkani la kwempucuzeko
uGwazela ubethi noma ethi anginamali bahubhe ngeke ngikunike lutho ngithi anginendaba. Namhlanje ngomunye wabantu ababuzwayo ukuthi ukhona yini ngosuku olukuthi nami ngiqale ngizenza into engcono ukuthi hayi futhi kodwa nje bafowethu uqhuquzela ukuthi abafowethu siyacela niphelele ngobuningi benu. Impucuzeko namanje sazoba namandla. Uyathanda sithi asempucuzeko noma ngabe awuthandi. And uma ngabe omunye sekhathele sikhona thina asikakhathali. Ngineshofu futhi bakhona nabanye abangakakhathali. Lokhu ngikusho ngoba mina ngizokhuluma ngami kakhulu. Kunezinto ezenzekile la ngenxa yempucuzeko ngoba ubhohlolisho kakhulu mina ngoba ubheke oyibhinca nje eliziphilela impilo ethe ukutsheka kodwa enhle. So into eziningi zenzekela ngiyajabula nokuthi khona nomfowethu iwele lami elidala uSigwebo ngoba iwele lami kodwa ke uyena omdala kunami uyena obone eqala ilanga ngase ngiyalandela ezinye zezinsizwa lezi ezangipromote emculweni ngoba bengingemuva bafika bathi hayi lo sizomtakula indlela okumtakula ukuthi simshaye ngashawa kakhulu ngase ngibuya ngathola nami ukuthi nginakeke kwavuka nama game ngiyajabula nje ukuthi ukhona kuloku ngisengizitholela umuntu engizomphinda ngiphinde ke ngimbhanqe noSaliwe ingane yakhe ngoba ngifuna ukubashaya umkanye kanye kule game ngizoprove uma befuna ukuthi bangishaye kahle abeze sojime workshop so bese so bafowethu amancoko ngale kwaloko bafowethu impucuzeko ngiyayithanda ngiyakholelwa kuyona ngizobe ngikhona futhi ngiyomunye wabantu abazoqhuquzela ukuthi ibe khona. Ngiyafisa nabanye ozakwethu uma nje ngani zakwethu siyithanda lento ngicela siyenze iphile kube iyona yangempela ngoba isazoba khona. Into yomuntu ngeke uyenze lutho bafowethu. Kunalento ukuthi into yomuntu ngeke uyenze lutho. Kunokwenzeka ukuthi mhlawumbe awungithandisisi njengoba ngila. Kodwa makuthi ngibekiwe la uzongibuza uzogcina usungithanda nje. Fana nempucuzeko. Kunokwenzeka mhlawumbe impucuzeko awuyithandisisi kahle. Alikho ke soka bafowethu elingenasici. Noma ngabe kuthiwa ke mhlawumbe ubona ububo obunjani kodwa ngale kwalobo bubi bukhona ubuhle futhi ububonile. Ngenhlanhla yethu ke ubuhle obukhulu. Kungangcono ke sicileko kwakhaya. Nginaleyo nkolelo ke mina nje ngizisukela leMkhomazi ngibonge nethuba nje lokuthi ngiyibhena nyawo nami ngizobonakala ngiphawula kusho ukuthi nathi ngakethi asibancinyane. Ngiyabonga. Hayi ngiyaxolisa Khabazela ukukushaya khona ngikadlile cane ngishayela ihlombe nami uthi ngimshayile bahobe Kiss before akafuna ukushaya ihlombe kiss before nawe shaya ihlombe yeah ngamshaya ko MC kumncintiswana ziyaphuma indaba le latafuna cha ngibona ngazi ukuthi ubahope usegadla ngapha komkhaya uSigwebo so uthi uGwazela ke akasala uSigwebo naye sezoyiphendulela lokho kushiye ubahope ukuthi ukusho ngempela yini yena uthini yena so socela bhuti uSigwebo nawe usale futhi usondela uzokwelekelela amazwi esupport malana nempucuzeko ngicabanga ukuthi abantu abafana njengobhuti uSigwebo ke siyabazi thina kudala ithi mangabe impucuzeko seyikhala lapha beqaqa amashethi qhasha inkinobho ubone ukuthi sekuyaliwa ke so angazi kuba huphe ukuthi wayenzani yena but mina ngiyawazi umlando kaSigwebo ukuthi wayishaya ishethi lakhe lemhlophe liqaqe mangabe selwa kodwa bahuphe uzwila ngithi angizwanga Khabazela put him down Sanibona.
ngazi ukuthi ngingaqala ngithini. Kodwa nje ngicabanga ukuthi okubalekile ukubonga ukubonga nje ithuba. Ngicabanga ukuthi impucuzeko iyona ndawo engiqale ukuyibona kuyona ukuthi akekho umfana omelana nami stage, futhi ke akekho ongakwazi lokho ukuthi ukukhuluma kumahala. Manje umuntu uma ekhuluma ngomlomo wakhe ngeke usho lutho, kodwa nje ke engingakusho impucuzeko saqala nayo wasinika umcineke ithuba. Cishe bekunyaka wokuqala ngingekho kuledlule. Yonke ke indawo kuyenzeka uthola ukuthi ingane mhlasimpe emabangeni okufunda kuyenzeka kube nebanga mhlambe lapha efika ifail khona ebese iyabuya futhi. So engisho ukuthi njoba impucuzeko ifana neWorld Cup nje kusho ukuthi ngiqualifyile kulokho ukuthi ngibe khona. Ngiyazi ukuthi mangikhona kwamanye amadoda kwenzakalani. Ngcineka ngicabanga ukuthi mfethu uyazi ukuthi sisuka kude kakhulu. Wazi mina ngazi wena. Ngicabanga ukuthi akhona amaphutha akhona singabantu. Awukho umgqomo okulahla umuntu. Ngoba ngibuyisile nje kunesizathu. Kukhona okuboneka kimi nami kukhona futhi engikubona kuwena. So baningi ke abadidekile uma bengibona nginawo kodwa akakusho lutho lokho. Engingakusho nje ukuthi angizilizonesa ama-feelings abantu. Kwimpucuzeko. Kwimpucuzeko nje ngicela ungangilandelisani nomfana ocula ingoma zokuthweka, angithwekisani ngiyagedisana. Hey ayikho into ehlula insizwa. Hey wena mfana ayikho into ehlula insizwa. Niyaphila ngithi? Hey ayikho into ehlula insizwa. Hey wena mfana ayikho into ehlula insizwa. Hey wena mfana ayikho into ehlula insizwa. Uma ulibhinca awuhlabe kabili. Hey ukhuzishi bese ushona phansi. Uzwile bahopha ngethi uthi bethena ubhuti uSigwebo. Angisho ukuthi besho kuwe. Siyabonga masolution bhuti omdala. Siyabonga kakhulu bhuti uSigwebo. Siyathokoza futhi ukukubona kulonyaka ikhanda lakho likhona kwipost yempucuzeko. Ngicabanga ukuthi ukwazela ke uzwile ukuthi utheni akafuni ukufaka emva kwabani. Angazi ukuthi ubani loyo. Kodwa amehla akhe bebheke ngapha uSigwebo esikhathi ekhuluma. Angiyiqhathi kodwa. Sibonge nangu ubhuti into encane engena ngaphakathi kwethu. Nangu ubhuti uCevuzile engena futhi naye ngaphakathi kwethu. Khona insizwa ekuthiwa uMC Somnyama Khumalo from Ukhoze FM naye futhi khona ngaphakathi kwethu. Cela sibashele ihlombe uba ingxenye yabo. Ngizocela ukuphinda futhi ngidedele ubhuti lapha ya igoso phansi empangeni kwesakamthetho usaliwa sentombi. Angazi noma kukhona azokuphikisa kulokho kade bekusho la noma kukhona azokuvumela kodwa useyobona ukuthi ufika uthini nala. Hey sifela amacalo ba asonanga thina. Hey sifela amacalo ba. Hey sifela amacalo. Awushehlombe. Asonanga thina. Shaya. Usifela amacalo ba.
sifela macala baba asonanga thina shayihlomba huphi usifela bacala baba sifela macala baba shayihlombe asona inkulu lendaba uthi inkulu lendaba ifuna amadoda uthi awu inkulu lendaba inkulu lendaba ifuna amadoda unazi insizwa zakithi zibanga ingoma inkulu lendaba ifuna amadoda inkulu lendaba insizwa zakithi zibanga ingoma inkulu lendaba ifuna amadoda nazi insizwa zakithi zibanga ingoma inkulu lendaba ifuna amadoda nazi insizwa zakithi zibanga ingoma impucuzeko inkulu lendaba ifuna amadoda nazi insizwa zakithi zibanga ingoma wempucuze inkulu lendaba ifuna amadoda sanibona bafowethu niyaphila kwabaqala ukungibona igama lami uSaliwe ngibuya phansi empanga nedondotha sami mthetho kwesemfulo zemnyama getshabaweli nabeke uqokelela konzima ezimnyama ngwakwandunakazi umama wamajola cela ukudlulisa ukubonga ukuba ingxenye yempucuzeko kusuka ngo2023 kuze kube manje ibhandi lempucuzeko le stage lihleli kusaliwe kodwa ke ukukhuluma kakhulu kuyosehlula mawukhona okuphikayo lokho cela uyosethi line up asilandelanise makukhona ophikayo ukuthi kusuka ngo2023 kuze kufika kunyaka ofile ibhande le man of the match ukuba umdlalo ovelele wempucuzeko lisemahlombe kaSaliwe makukhona okuphikayo sicela kwabazohlela line up asilandelanise ngiyathobeka ay babunxele kezana ungqobele babunxele ngabe uzokwa I mean ubabuhlongwana I'm sorry umzulu utheni uSaliwe for indaba line up mawusen indaba zeyikhadi okay ngicabanga ukuthi ke ngisasho khona iselibe liqhamuka ngapha cha kuzwakele mfoka ndonakazi ngicabanga ukuthi ila esesifisa noma esithanda ukuthi ibe khona impucuzeko ke vele imnandi ngawo umqhudelwano ngicabanga ukuthi kulelekinike bobhuti abadala ukuba lokho kushoyo uSaliwe ukuthi ibhande lihlele ngakuwe alisezukusuka yini kuwe noma lokho lihlele kuwe angazi mina cela semshele ihlombo uSaliwe kwakushilo nakusongelile abaso uyazi besongela banene yeah ngicabanga ukuthi ngizocela siphinde futhi sibuyisele intambo
kubhuti omdala lapha untencane umfokazondi naye futhi uyekile imanga mayisefikile lapha kwimpucuzeko. Uzokhumbula ukuthi masikhuluma njalo ngempucuzeko sikhuluma ngomcimbi osukuhlelwa ubaba omcineka akagcini lapho uphinde futhi ahlele ingoma kaze lonke. Ake nimshayele ihlombe uGwazela yazi uyadeserve lena. Ngisho ingoma kaze lonke le ibisenyangeni nje idlule akakabi ngisho ingake inyanga nje cishe iyodwa sidlule yagcwala shuthi ibingoJuni mangaphonsisi. Ngicela sishele bomcineke ihlombe umhlelo wengoma kaze lonke aphinda abe umhlelo wempucuzeko. Ingoma kaze lonke sineminyaka ibile khona impucuzeko ineminyaka eyi13 mangaphonsisi angithi umlando lo bafowethu. Kufanele sikubonge lokho kakhulu ngoba ayikho into engenazo ingqinamba zakhona. Ngicabanga ukuthi umcineke uyilomuntu onenkani noma ngamjwayele kangako but ngokubuka kwami shuthi ngizothi uyilomuntu nje onenkani ngoba zithi noma ifika ivunguvungu zomhlaba but lokho etheni impucuzeko akuzukuphela ngayo. Ngicela sikuphinde sikushayele ihlombe sikubonge nje lokho baba umcineka. Oh kuthona ke onke umuntu ongenayo ngomveza sekufike inkosi yamaxoki lapha Gwazela. Uyayibona ngithi? Okay. Sekufike ke nobhuti omdala la umthobisi umfokasithole intatheli yelanga. Ngicela futhi nawe mfowethu usalosu uphakama nje bekubona khona abangakubonanga lapha phambili. Angishongo ukuthi wena inkosi yamaxoki. Bengasho kuwe. Ngizocela ke umfokazondi naye esale sesondela bakithi. Uzobelunga ugandaganda uzobelunga ithole indidane ngoba ngicabanga ukuthi soba sesigoqa ngabaqono babucevuzile naye futhi uzobe sesondela kanjalo nje kanjalo. Sanibonani. Siyabingelela ke. Siqale kubhuti abakhulu. Sibingelele nangapha. Obingelelayo kusenzo wakwaZondi Sibongo. Bambeza into encane. Umsakaza kumazi ukuthi ungibizele la. Ngabele bengazi ukuthi kuyasukunywa. But ke singabonga ukuthi impucuzeko nakulonyaka ikhona ngoba ngicabanga ukuthi ukuba khona kwayo impucuzeko kusuke kuchaza ukuthi nakulonyaka futhi njengesizwe sikaMaskandi nanjengesizwe samabhinqa asehlulekanga ngoba ngicabanga ukuthi impucuzeko akuseyona ekaGwazela kuphela kodwa sekungeyethu sonke njengesizwe sikaMaskandi nanjengesizwe samabhinqa. So ukuphuma kwedate yempucuzeko kusuke kusho ukuthi kufanele kukhale izandla kuthina sonke ukuthi okay isiphindile futhi nakulonyaka sanqoba singamabhinqa ngoba asizazi ingqinamba uGwazela abhekana nazo uma ngabe ebheke kulomcimbi. Thina nje sazi ukuthi kune World Cup kaMaskandi but asazi ukuthi umuntu oyihlelayo yini abhekana nayo ukuze yona ibe khona. Siyabonga ukuthi kuyo yonke leminyaka emingaka ibe khona imicimbi yaqhamuka yaphinda yaphela eminye asiyazi into eyenza ukuthi iphele leyo mcimbi. So ukuba khona kwempucuzeko eyigugu kuthina neyinto esiphakamisela iflag likaMaskandi unyaka nonyaka. So mayikhona nakulonyaka futhi siyabonga kakhulu Gwazela. Sibonge kakhulu kwabaxhasa lo mcimbi ukuthi ube khona. Ngicabanga ukuthi impucuzeko sekuyona yodwa umcimbi kaMaskandi
enifonelana nivumelane ngemali uphinde uyithole. Angisho kabi mhlawumbe kweminye neahola ne. Mina nje ngathatha isinqumo sokuthi emcimbini kamaskandi ngeke ngiphinde ngiye. Serious. Ngilokhu ngikusho la futhi bayasho ukuthi ngathatha isinqumo sokuthi imicimbi kamaskandi angisayihambi ngoba niyavumelana ngemali thi uzoyithola udlule isikhathi ungayitholi uyofonelwa futhi mase kubuya idate elandela sekuthiwa buya futhi ungayitholi uyabo. So siyacela nalana art and culture ukhona no art and culture lana. Siyacela ukuthi phela yabo njengoba idate iphuma nje ngoJune ukuthi izoba ngoAugust nibe nilungisa lapha emaphepheni ukuze mhlawumbe kudlule inyanga eyodwa maye sidlulile impucuzeko bese iyangena imali. Kungadluli isikhathi size sibe side kakhulu yabona nje siyabonga kodwa ukuthi uGwazela uhlezi phone call away uma ngabe kuukuthi kunenkinga onayo yokuthi hayi payment awukayitholi ngeke angalibamba ucingo lwakho uzolibamba yabona nje mina mhlambe ngomunye wabantu abebe nenkinga yepayment ngamfonela nami ukuthi hayi angifonela wathi ekhaya yabuya i-event ngathi uthi ngamphenduli ngasenda uWhatsApp ngathi mkhaya ngiyizi angiholanga last year wathi hayi mawungaholanga wafonela wakazi wafonela ngisho umlungu kwakhulunywa isilungu sengithuleke manje sebephendulana bobabili because angazi mina ukuthi isilungu ngizothina ngisazi isilungu kodwa ngakuzwa ukuthi wathi umlungu imali yami ngizoyithola leyo ngayizwa ngoba into yayibalekile kwakuyinto yemali. So siyabonga kakhulu ukuthi sengathi nakulonyaka futhi kungasebenzeka kahle kube kanjalo. Ngiyajabula ngoba ngibona nentshebe lapha ekhaya intshebe lapha unqele yalimaza impucuzeko ekhaya yayiphuca cha intshebe unqele ayikho yini yalimaza impucuzeko ekhaya 2019 yaphuchisela impucuzeko ngethuba lokulontsha iartist elikhulu elingudengane yancisha into encane ithuba lokusebenza. Ngiyacela bo stage manager kulokhu uma kukhona ama artist abiziwe lawa amancane akhulayo ningawancisha ithuba lokusebenza niwanike ithuba lokusebenza ngoba lokho kusuke konika impucuzeko ukuthi leli artist lila likhona namhlanje nje liqale ukubonakala kwimpucuzeko. Mina kwadlula 7 days after bengicisha ithuba lokusebenza kwimpucuzeko ngashaywa uThembeni wasukuma wahamba wazwahlukanisa unyaka. Kwakuyithuba lokuthi impucuzeko ilontshe lowo mlando lo ukuthi uwawuThembeni because wawukwi list yeingoma engangizoyiperforma ingakaphumi ngalelo la. Siyabonga. Bakufake into encane namhlanje uzolwa nawe lapha asemshela ihlombe umfoka amancenza kunento ke ngicela ukuyiphawula nami le Gwazela nawe bhuti into encane ngicabanga ukuthi ngizothi ukuphendula nje kancane nama artist onke akhona ngiyayiphawula le yeba yizile kimi kodwa ngiye ngiyibone mayenzeka i-challenge bakhona Gwazela kwimpucu emcimbini nje mkhona not kwimpucu kuphela ayalinikwa ama artist lawa okuthiwa ngangisho ukuthi nami ngithi asemancane ithuba kuye kuze nje kukhishwe isikhathi nje ngiyibone leyo nto leyo kuthiwe kusukela ngo9 mhlawumbe ngiyakalekisa ngisho kuba njalo noma kusukela ngo2 kuze kuyoshaya u6 sinikeza omsakazi mhlawumbe obhanyazile mhlawumbe oKing zosithuba ebese ubhanyazile benomsakazi bethi bona hayi mina ingoma yami ikhona ikubantu kuTikTok mina ngifuna ukudlala emva kwaCevuzile ebese lapho ngicabanga ukuthi i-line up noma indlela usuke sekuyiyona ngiyangibona ngazi ukuthi noGwazela usuke ngasabambeki ngoba usuke seyibona ukuthi usuke sibheke phezulu. So ngesikhathi usuthatha manje ngalesi sikhathi ongaseyisona sabo usubafaka kugcine kuba ne-disorder enye ngiyiboneke mina ngoba ngisuke nami ngiyu-MC imvamisa ngaleso sikhathi. Ngiyafisa ukuthi Gwazela nabaculi bonke especially mhlambe ko stage manager makuthi bona basuke behle indaba zeyikhati
beyigcizelele kuma artist kungesewona ke lawa amancane ngoba nawo kwazela lawa amadala aseyahlupha. Anisalishayeka ihlobo ngoba sengikhuluma iqiniso. So ke ngiyafisa ukuthi bafowethu lesikhathi sengathi singayigcizelela ngoba ibaluleke ukudlula yonke into. Ugcina ubona umculo eshaya ingoma eyodwa kanti ubezoshaya ingoma eziwu4 noma eziwu3 bese ethi hayi uphondo. Angisho ukuthi ku right kodwa ngicabanga ukuthi le nto ihamba ngenxa yesikhathi esihlulekayo thina esisuke sizosebenza ukusigcina. Ngibala abaculi nathi futhi bo MC siyayifaka lapho. Ngiyabonga ithuba. Ngizocela abafowethu obhuti labese ngibabizile kanjani nodadewethu uKandakanda bephuthuma nje only 1 minute per artist ukuze sikwazi ukuphuthuma kwinhloso nqangi yosuku. Udadewethu uKandakanda ke ngicabanga uzosondela ngano bese ready. Wala la sithi awu ala la wena sithi ye ya hayibo hanimbongiseni bo awusekuze kwahlangana wena sithi ye ya sithi ye ya. Sanibona. Ninjani? Igama lami nguKandakanda ngokwaSikhakhane. Angazi ukuthi ngizothini. Kodwa ngizobonga ithuba qala lokuthi ngibize nami ngizoma la kade kuma khona abanye abaculi asebebadala kunami kade ngibabuka emafonini. Shuthi ngumculo ngempela. Sizothanda ukubonga kakhulu umcimbi omkhulu okwempucuzeko onesasasa. Akekho umculo ongakhulumi ngawo. Futhi siyabona ukuthi abaculi abasebancane njengathi uyabaqoqa kakhulu. Asithemba ukuthi izohamba ifike nakithi oGandaganda sibizwe nathi njengoGandaganda. Ngiyasazi kodwa nami stage sempucuze ngisengasigibela ngoba abaculi basenkampanini engisebenza nabo impucuze kuyabanikeza ithuba nakulokho futhi banikezile okusho ukuthi ukulinda akubulali umuntu. Mhlambe nami mangalinda ngizogcina ngifikile. Ngiyintombi enenkani ke ngizwile ubhuti baHubethi kufuneka inkani. So inkani ikhona kulungile kushuthi ngizongena. Siyabonga nje kakhulu kwande ukhulu umcimbi uqhubeke kuye phambili. Siyabonga. Siyabonga Mbomo. Uthibela wagcina umnikele ithuba noma wagcina umzibili? Okay. No bengibuza lokho. Ngiyacela somcevu mfowethu nawe uphinde futhi usondele nethole ndidane nalo futhi lilungi. Kukhona la isiphuthuma khona ngokwesikhathi. Umzuzu nje ube munye. Siyabonga. Sanibonani. Sibingelela abahlonishwa ngapha. Sibingelele lapha enxakanxakeni. Sibingelele ozoso nabo bonke abashutha bakhona oBhanyazile. Ceva uzile lo akamcuno empangeni. Mangicabanga yonke imicimbi yempucuzeko ngiyiperforme yonke. Awukho engakaze ngiperform. Umehluko ukuthi umcimbi oqala angikhokhelwanga ngoba ngangicelile. Ngangicela ukungena. Ngavunyelwa okusuka lapho ke kwesibili ngaqashwa. Kuze kuzofika lo ngonyaka odlule. Ingakho kuloyanyaka ngenza lesasithombe esikhulu akumbonga umcineka ngoba umcimbi wempucuzeko akusesiyena owakhe sekwabantu bonke. Lokho kufakazelwa ukuthi ikhona eminye imicimbi eyayingabaqasha abanye abaculi
kodwa ngeke uzuzwe kunyakaza social media kuthiwa akamqashanga noSibanibani. Kodwa kuyimpucuzeko lokho kuyenzeka. Kufakazela ukuthi impucuzeko inkulu noma ngabe uyathanda noma ngabe awuthandi inkulu. Futhi ke kukhona mhlawumbe abanye abahleli bemicimbi abafisayo ukuthi uGwazela ngamqasha uCebuzile kodwa akwenzeki lokho. Ngiyazi mina futhi nayo iyazi. Ngicela nje nimshayele ihlombe ukuthi akezwa ngabantu uzwa ngaye. Siyabonga. Siyabonga kakhulu Somcevu. Ngizocela umfowethu lapha itoilet edani. Nalo lesale seliphuthuma Nkosi yami. Indodana kaMtshengiseni le ubaba uCwenze lo wayekilima ngakwempucuzeko. Wayevela afike nje ngebhano angazi kodwa ngiyahletshelwa ngapha. Sanibonani. Ninjani? Siyaphila. Yithole indidane leli. USipesihle wagcwenza. Ngijatshulisa ukuthi ngikuthiwa isikhathi asisekho vele. Cha nje engingakubonga kakhulu nami ukuthi ngibonge ukuthi ngaso sonke isikhathi ilokhu saqala ukucula thina impucuzehle siba khona ngaso sonke isikhathi. Siyacela nje ngaso sonke isikhathi futhi uhlezi usekwa umcimbi wempucuzeko, umcimbi omkhulu ke kuMaskandi lo siyabonga. Siyabonga kakhulu qhawula kithi. Siyabona kungena insizwa lapha uqhosha ngokwenza kwakhe. Umfoka Sibisi ngizocela Mahlasi uphakame bekubone abangapha ngaphambili ngoba bakuboni. Ngani umsephaka yes. Siyabonga Hlasi ukusivisitha. Ngizocela ukwemukela ngokukhulu kwithoba. Ubhuti lapha phambi kwami umnomzane kushiwo njalo manje. Ukhuzani umfoka Mpongozi. Naye futhi asondela acosha ithuba ezi artist nalo elikhona la kwimpucuzeko elizoba futhi likhona. Shaya ihlombe sasondela. Sanibonani. Indlela enibanda ngayo. Hayi. Angazi nithathwe kuphi noma ama-IC kwathiwa uzanini la. Aze ngibabona abantu ngathi mina kusemlindelweni. Funa semlindelweni ngcono ngoba kuyaculwa. Cha siyabingelela kakhulu. Anibandi nonke njalo. Bakhona abazamayo. Cha ngithi angibonge ithuba lokuthi ngonyaka ka2026 njoba impucuzeko isiyenzeke okwe13 nami ngisengxenye yayo akaze ngiphuthwe ngisho eyodwa konje aze ngiphuthwe yini konje akaze ngiphuthwe eyodwa kodwa ke ngaphambi kokuthi ngiqale ngidlulise amazwi okusupport ngizobingelela kakhulu abahlonishwa etafuleni babundlanya nobaba umcine konje cha ngisho ukuthi iring iphi umdala kangaka bese ngibingelela abahlonishwa abasithwebulayo zintatheli zethu Mvelase ngiyakubona namaciko wonke ngiyabingelela o stage manager bakhona la abaphakayo lapha nabo bayaphaka nabo ngiyababingelela nabo bonke ke nezintatheli zethu lezi zika Maskandi ongobhanyazile ubhanyazile ona nozoso siyabingelela kakhulu nogezani naye ngiyambona ihleli phansi siyanibingelela nje nonke bafowethu ngiyajabula ukuthi namhlanje umcimbi wokwethulwa kwempucuzeko ngokusemthethweni ube impumelelo ngokuthi nikwazi ukuthi nibe ingxenye yayo ngifisa nami ke ukuzoyibongela awukhona somnyama siyabingelela nakuwena mfowethu omnyama ngifisa ukubonga kakhulu ithuba lokuthi nami kwathi uqala lomcimbi konje waqala ngo2011 waqala ngonyaka engaqala ngawo ukukhipha ialbum ngawo ngafonelwa ubaba uShobeni ethi
usesikhulumele laphana kwimpucuzeko ukuthi size sizoyiveza. Nangempela ke sangena emontweni sashona khona sihlala eGoli namanje sihlala khona eGauteng. Sahamba ke ngathi ngena nje ngengoma eyodwa ayibangisaqale yesibili kwathiwa isikhathi sesiphelile ngacela ngena. Kwathiwa cha isikhathi sesiphelile sokufuna kuperform abanye abaculi manje thina vele bezovela. Angazi kwenzakalani lapha isiphithiphithi nje kodwa khona ihlwele zangajabula kakhulu ngoba phela lo nyaka ka2011 esafika ngawo abantu basemukela ngenhlokomo. Kuze kube namhlanje ke umuntu usaqashwa kwempucuzeko engicabanga ukuthi Gwazela awusenzeli favor ingenxa yamava umculo wethu owubonayo ukuthi abantu bayothanda kakhulu. Engicabanga ukuthi futhi kuyasiza nakho lokho ukuthi kuziveza njengabantu abahle abakwaziyo ukugcina irelationship ngoba ama-artist anamhlanje amanye ubona sinalo kulonyaka ngonyaka ozayo alisekho hayi ngoba ingoma linayo ingoba nje inhlonipho ayibangabikho kwi-last event wafika umuntu akuthwala ekhanda ukuthi uphethe ingoma kanti ingoma ke thina siyayazi ubuza kithi yokubhuquzisa nje kabuhlungu kabi ingoma iqhathe nabantu injengesibhamu somthetho mosanda kusithola ufise ngathi ngakho umuntu uzokudrivisa kabi nje usheshe uvela uthi so kubalekile uma ushaya ingoma kulonyaka ungasitsheli ukuthi nangonyaka ozayo uzoyishaya lo ngoma iyinhlanhla hit so kubalekile ukuthi ngesikhathi usenengoma enkulu ngalowo nyaka ngonyaka ubahloniphe kakhulu kwabantu ngesikhathi unengoma enkulu bahloniphe kakhulu abantu ngoba bayakunothisa abantu bakunothisa kahle mawusaphezulu ukuthi ubaphatha kanjani. Ngonyaka ozayo mawusubuya ingoma yakhe singasalingana nenye ingonyaka odlule uthola ukuthi imnandi nayo kodwa bevele bekubambe ngamabomu bekubulale nje ngamabomu bephuma umkhankaso ukuthi hayi lo befonela abanye babethi akuthiwa lo khohlwa loyo thola sebekubambe kahle ke impela nengoma yakhe ayiseyona idemand. So kubalekile nje ukuthi uhlezi umculo ungene emculweni ngethalente nothando necommitment ngoba uma ungene ngecommitment uyawuthi noma uxhashaziwe kodwa mase kufonela umuntu uphinde uye thina kunemicimbi eminye kaMaskandi la esihambe ingakazi isikhokhele ngishona kanye namanje isenzeka kodwa salokhu siperforma lokho efona lokho siperforma ngoba siyisithi ngiye ngithi mina uma ngizoze emcimbini wakho ungichaphaza ungangikhokheli khona ilunda elihleli lapha kwimakhi elizongithatha mina leyo ngiyosebenza ngeviki ezayo ngiqashela ukuthi ngibonakala emcimbini wakho kodwa wena ungikhokhelanga khona indlela engizokhokheleka ngayo akukhona nje ukuthi uNkulunkulu ubona nje ngigqimuze stage mahala kukhona imicimbi ngempela othothi siyithole ngenxa ukuthi sizile kuwena. So ke ngizwile amazwi ashiwo noNdaba mayethi umcineka eminye emcineka noMthembu noNdlanya umcimbi wabo womunye owahlonipha ama-artist nibambe kanjalo ke ningashintshi ngoba lokho kuzokwenza ukuthi ama-artist ehleze nihlonipha namanje umculo ongekho kwimpucuzeko uyayilwela ukuthi ebe kwimpucuzeko. Siyabonga nje uGadlakani ukuthi uzile namhlanje ngizwe ngathi kuthiwa kaqashiwe kodwa ngoba usazi basazokhuluma abaphathi I think vele so we obvious mina ke ngumculi ngane zakwethu olangazelela ukukhula ngaso sonke isikhathi mina mangena e-studio ngiyithathisa nje okwevukane esawuqala ukucula mangena e-stage nginikeza i-stage ngiye ngiyithathise okokuthi mhlambe it's my last performance mhlambe asekhe linye ithuba le performance ezobe ngilithole ngiyazimisela kakhulu angize ngakuthwala ekhanda ukuthi ngubani angiphefonyelwa igama kuperforma mina uqobo ngiqinisile impela le energy yomculo safika nami mawungathi usiqhatha istage ungacisha ukuthi mina engifikayo ngoba ngiye ngenze sure ukuthi abantu ngiyabajabulisa ngoba lento yokuthwala ukuthi uba nekhanda yenza ukuthi ungadelive uyayitshela ukuthi yonke into yenzeka ngomlingo. So ke ngiyafisa ukuthi abaculi ngomhla ka29
babambe iqine njengoba debesha abafowethu ukuthi bazoyibamba iqine bebambe iqine futhi ngempela hayi indaba yokudlala ngiyabonga kwazela ngiyumculo ofisa ukukhula kakhulu ngisafisa ukuhambela idibanga mina ngifikela ngaze kufike khona umuntu lokho ngifisa ukwenza ngesupport engiyithola kubona bonke abantu emacikweni abalandeli kubona bonke abantu ngiyafisa njoba ngihambe ngathi imicimbi ukuhlela imicimbi sengizoyiyeka ingoba ngiyabona ukuthi uhambo olunye ngifuna ukulithatha la ngahamba lishayisane nokuhlela imicimbi yabo so ngiumuntu ofisa ongafuni ukuhlala entweni eyodwa kakhulu ngoba manje ngihlala kulonto leyo kakhulu mhlawumbe ngagcina ngasakwenzanga okunye okulandela lokho so abafowethu bayenza imicimbi ngiyazibophezela ngizoyihamba futhi yonke imicimbi yabo ngiyisupport ngoba nabo bangisekile kakhulu so ke kwazela njengoba benincoma bethi niyabakhokhela abaculi niqhubeke nibakhokhele abaculi ningashintshi ningathi ngoba seninconyiwe bese nithi angeni sabonakala ningashintshi niphinde nibakhokhele ngifisa ukukhula ngize ngifike esigabeni sokuthi ngize ngibe yisponsor sempucuzeko uthi umlomo uyadala ngiyafisa nje nami ukuthi umcine kaMethu ufuna ukuziphucuzeka ethi uyangiqasha ngithi hayi ngicela ukufaka u3 million kulo event uyabo so isifiso sami thi umlomo uyadala mhlawumbe kuyokwenzeka so ke bese ngiza nje hayi sengeza nje ngizokuperformela nje ke uyabo so ngiyabonga kakhulu ithuba enithena nikeza lona ukuthi sizovela amaciko onke akhona labafowethu animosha ngesikhathi ngokuzala lento yokuthi nifikela kuyisign yokuzehlisa kuwuphawu lokuthi aniphakeme khona abaculi kathi mabethu abezela abona ngathi uyayingcolisa into ekhona ngikhuluma ngento ekhona athi we ngiyohlala nobahuphe yabo kusho kanjalo yabo kodwa nina ngokuthi nizelani indlela ke nami engioperate ngayo ngoba kuthoma ulapha phezulu ibhilidi malisha aliqala ukusha lapha aliqala ukusha phansi awukho umlilo oya phezulu ebuilding wonke umlilo uqala ukusha phansi uyozwa ngabantu abaphansi ukuthi liyasha ibhilidi ohleli kulona uma uzohlala lapha phezulu ungezi lapha phansi uyosha nebhilidi ngelinye ilanga so ke ingakho ngeke ngithi ngasonke isikhathi ngifuna ukuphila lapha abantu abangayitsheli ukuthi ngihleli khona kuze mina mhla lisha ibhilidi kimina engiyokwehla ngitshela abantu ngihambe ngitshela abantu bonke abasebuilding liyasha ibhilidi so ke bafowethu ngiyabonga kakhulu sengathi konke ngahamba kahle abantu ke abahambe bayothenga amatikiti ngomhla ka-29 umcimbi uzobe use People's Park siyacela ke emncane ukuthi usikhulumele nomasipala ukuthi bengawuvali ngo-12 umcimbi sinenkinga ukuthi abantu abazi ukuthi bazohamba ngane ngo-12 abanye igebengu sithola ithuba lokubakhuthuza zikhona into njalo ukuthi ngoba abanye abantu ngeke bebuye bezobika noma bengasho akuzwakala ukuthi kwenzakaleni mabebuyele emuva kodwa mawuphela kusakhanya kuba right siyacela nje usuku olulodwa nje siyazi ukuthi bakhala ngomsindo abelungu lapha abantu bakhala ngomsindo bona siyacela ukuthi usuku olulodwa nje bevele nabo benza amabrayi endlini zabo ukuze siyohlukana kahle sonke ekseni ngiyabonga kakhulu siyabonga kakhulu yazi akekho umuntu onebhadi njengomsakazo ongadumile babingelela bonke abantu leka amajiyaneke yashiwa nje cha ngizwanga ukuthi njinji ngicela nami ngibingeleleke ngishayele ihlombe ngingedwa bakithi cha ngishayele ihlombe bafowethu angibingelelwanga phela ngizwanga abanye ababingelelo uyabathakazela ku right ngapha kuyasinda kimi noma sengiyasinda asazi phela sibonga kakhulu uKaozi uthinte indaba ebalekile njalo le ka12 abafowethu ebusuku ayi impela yona iyahlupha okanye iyalimaza okanye ibhlungu kodwa ke siyacabanga ukuthi noma sinethemba noma nami nginethemba lokuthi angazi noma ngizothi umasipala noma uhulumeni noma
loyo nje kuyena obhekene lowo mnyango loyo siyacela abafowethu nisikhule noma niyikhulekise impucuzeko ayi impela leka 12 cha iyawulimaza umcimbi ngicabanga ukuthi igwazela uzoyifakela ngempela izibuko ibalulekile awu ndebe zethu siyabonga kakhulu sicela ke njengamanje semukele ubaba uGwazela ngaphakathi kwethu siyabonga Ngiyabingelela kuwena mphathi wohlelo Njinji. Ngibingelele bonke abacosheli abakhona lapha endlini. Ngokuhlukana kwabo nangokuhlukana komsebenzi wabo. Ngiyanibingelela nonke abafowethu. Ngiphinde ngibingelele abaxhasi beMpucuzeko Maskandi Festival esinabo abakhona lapha endlini. Ngiphinde ngibingelele wonke amaciko akhona abaphathi bohlelo ama-influencers esinawo lapha ngaphakathi okungama promoters ayimpucuzeko. Ngibingelele nabafowethu esisebenza nabo, ngibingelele uThabani Mthembu. Abantu abaningi ke lensizwa ehleli lapha efaka izibuko abayazi abajwayele ukuyibona. Lensizwa uThabani Mthembu uyena umuntu engaqala naye impucuzeko. Ngiyacela Thabani bosukume bakwazi ukubona ngoba bakwazi. Lensizwa yayisebenza eGoli, uyifilm maker. Uyena umuntu manibona abantu ku TV abadumile, uyena okhanda abantu abaningi abadumile. Kodwa ngakwazi ukumconvince abezoshutha la eThekwini enye ama drama for SABC. Ngamtshela ngabe sabuyele eGoli. Na umbono khona ngakuhlangothi lomculo. Ngawuchaza wasulumbana nombono anawo wokushutha kwezamafilimu. Ukuthi cha mcineka mawukhuluma kanjena ngeke ngisabuyele eGoli. Asiqhubekeni ke sizame ukushizila siyilungise lento. Ayangashesheke yachuma. Sahlupheka kakhulu naye. Into engcono kayinayo mina engangenayo wayenemoto. Imoto kungenayo. Kwakusiza apho kuba nemoto kwakhe. Sasithi masibamba imhlangano singakwazi ukodwa ukudla ngenxa ukuthi imali asinayo. Mase semahotela no ema-restaurant. Uma wakhe amenzela ukudla okuzonela mina naye. Ukuthi sizothi mangabe sesilambile sihambe siye emotweni. Sithi khwaphu. Bese siyabuyela. Uma sesihlezi la bethi abantu esinabo anifuni nokuorder sithi ayisuthi. Kanti sesidlile emotweni. So sayibamba ke nalensizwa kwaze kwanamhlanje ngithi angi-acknowledge ngoba izinto zabantu abamnyama akujwayelekile ukuthi uma ngabe beyiqamba zihambe isikhathi eside. Ingakho ngithi angiyibonge ngiye ngizokhulunywa ngeBlack Excellence Sihle Mavuso. Anganoma ngisho kahle nithi ngiza sesikhuluma emabhinceni. Kodwa impucuzeko iyiproject yabantu abamnyama esiweqile u10 years. Isikhathi esiningi izinto zabantu abamnyama azu-reach u10 years. Kwesinye isikhathi hayi ngenxa yokufeyila kwabo, ngenxa yama challenges ababhekana nawo nokungayitholi support. Ngiyambonga kuNkulunkulu ukuthi sikwazile ukuthola isupport kwaze kwanamhlanje. Zinganza kwethu impucuzeko yakulonyaka for me ihlukile kunayo yonke impucuzeko esiyaba khona. Impucuzeko yakulonyaka isondele enhlizweni yami ngendlela eyisimanga. Futhi ngiyaqinisekisa ukuthi ayina impucuzeko nibonile ngonyaka odlule indlela yayimpumelelo ngakhona. Ama events amaningi ashayekile emveni kweCovid. Niyayikhumbula impucuzeko before iCovid ukuthi ayinjani.
ngicabanga ukuthi ibiqala ngonyaka odlule ukuba yilento ebeyiyona after i-COVID. Ngisho ngiqhathanisa neminye imicimbi ebekhona ngoba imicimbi affectwa lento ye-COVID. Amehlami nama wazange azakhola ngiyathi mangabe ngibuka ama-video ngiyibuza ukuthi lo muntu wayemema labantu abaningi kangaka wayemikiphi intaba wabathembisa ini. Nalapho ke kuseyikho ukubonga uNkulunkulu ngoba asikho isinkwa engathi siyasidayisa esingatholakali kamakhelwane. Kodwa uNkulunkulu uyalifaka uthando alitshale kubantu ngayo yonke indlela. Uma ngabe ke ngibabaza impucuzeko ngonyaka odlule kodwa eyakulonyaka njengoba ngisho ukuthi kumina ihluke kakhulu ngoba ngeke ngisakhuluma isikhathi eside kodwa kubalekile ukuthi ngisho ukuthi yini kulonyaka esiza nayo ehlukile kuneminye iminyaka. Okokuqala esiza nakho impucuzeko yakulonyaka iyimpucuzeko yokuhlonipha umtshengiseni Gcwensa indidane. Ingakho ngithe kumina yehlukile umfoka Gcwensa ukubuse khona ngiyecabange kwamina ukuthi ngabe isimo sinjani kwawona impucuzeko ngabe ikanjani. Kuyenzeka ke uma uqala umsebenzi wokusebenza ngabantu bese uthola abantu abazokholelwa kakhulu embonweni okudlula ngisho wena uqobo. Umtshengiseni angikholwa futhi awuthi angikholwa umtshengiseni awukho umcimbi owayekholelwa kuwona njengempucuzeko. Ngiyajabula ngoba oncwadi bakhona kunesikhathi la owayengaphathekile khona wayidunguzela esesibhedlela. Kusho ukuthi uthe mangabe ngicabanga wayishayekile uthe mayiphaphama into yokuqala wayicabanga wacabanga ukuthi impucuzeko isidlulile ngoba uyakhumbula ukuthi wangena kuthi uyeza manje mayiphaphama akazi noma isingenile isidlulile yini. Ngathi ngabona efona ngashaya uvalo ngathi nalo umuntu akafanele ukuba ngabe usesimeni sokuphatha ucingo. Wangibuza umbuzo wathi kumina Mcineka impucuzeko isidlulile yini. Ngathi mina hayi ayikadluli kodwa nginongabazane lokuthi ihlale. Wathi yindaba. Ngathi uxhaso kasinala silitholi. Ukwenza ke umcimbi ubone ukuthi uxhasa lokho nginenkinga ukuthi laba bantu sizobakhokhela ngani abazobe khona abaculi sizobakhokhela ngani. Ngalondlela mina phakathi kwami nawe ngicabanga ukuthi impucuzeko ayingabibikho sosibona izizathu ngeke simemezele ukuthi ingenxa yesupport sosikhanda izizathu ukuthi siphi. Wakwenza kwalula wathi kumina hayi webhuti lalela khona uhlele nginalo. Qhubekani nina umcimbi awube khona kuphume nama-poster nikhuleke khona uhlele nginalo mina impucuzeko abantu bazokhokheleka ukhululeke khona uhlelo lemali enginalo. Ngajabula ke phela ngoba ngiyayazi influence yakhe futhi ngiyazi nabantu axhumene nabo so ngiqhubeka nje sengineshow ukuthi hayi ke sisorted futhi waphuma esibhedlela kwa right yonke into wanedwa announce ukuthi uyeza even isupport ngokwabantu kwaveni kwaphithizela into ongazange uzuyibona abantu bazokukhumbula lo nyaka. Sengiyambuza ke ngoba phela sekusondele kakhulu ngithi mina mfoka Gcwensa manje imali soyithola ubani isponsor sicabangele ezosinikeza imali. Wathi hayi asikho. Ngaloso sikhathi akekho umuntu ongafuna ukuza kwempucuzeko. Hawu. Diliza. Uthini manje mawuthi asikho isponsor? Wathi asikho isponsor. Ngithi nasizokwenza kanjani pho? Wathi ayilula lento Mcineka. Angithi uyabona njengoba mina sengimemezelile ukuthi ngiyeza kwempucuzeko. Ngithi mina ya. Uthi uyabona mina nginabaculi abaningi abangiprethendayo. Abenza ngathi bangithanda. Kodwa nje abangangithandi. Nginabaculi abaningi futhi abangithandayo. Ngithi mina ya. Uthi uyabona njengoba ngithi ngiyaya lapha. Akekho umculo ongafuni ukuya lapha efuna ukungibona ukuthi ngizofike nginqume kanjani. Omunye ufuna ukungibona ngizofike ngiboze kanjani. Ngalondlela bonke abaculi bayeza batshela ukuthi bazokhokhelwa after umcimbi. Ngisho kanjena na uthi phela angithi ke imali izokhandeka esangweni bakwazi ukukhokhelwa bonke. Ngithi mina uma ngabe imali ingaseneli wathi cha ngicela mina ungangikhokheli. Amazwi akhe lawo. Hawu na wathi Mcineka ngizoza mahala mina nginikela ngami.
angizoza ngoba sithatha irisk la kodwa bonke abaculi bazokwazi ukukhokheleka ngathi mina hayi kulungile Diliza sobona kwenzeka kanjani hayi impela umcimbi waqala hayi kwakusakhona lento yokukhokha thina yokukhokha e-computer ticket online into entsha abantu ama-ticket bethenga esangeni yabona leya ndoda ngendlela ayineqiniso ngayo yenze isimanga yathi mayifika yafika ihamba nabantu mhlamba abawu-half wabantu abangaphakathi stadium ngababuka labantu ngase ngibona ukuthi bonke labantu bazongena mahala ngendlela abanomfutho ngayo pho le mali izotholakala kanjani le mali ngoba ngisho ama-security angitshela ukuthi angeke akwazi ukumelana nalaba bantu wangenzela isimanga umfo kwagcwensa wathi mayifika nje esangweni lwa muntu ngicabanga mhlawumbe khona into wayenayo uncwadi ngoba angimazi umuntu okhomanda abantu kanje wathi uma ngabe fika nje esangweni wasehamba wamaphambi kwabo wasethi wonke umuntu akabamba ulayini athenga ithikithi akekho umuntu ozongena kwimpucuzeko mahala ngezwe ngifikelwa inyembezi bawathenga bonke abantu amathikithi ngesikhathi bethenga amathikithi sekungena ungicifelihlo ngiyazi into ukhuluma ngani uthi uyabona ke uyabo hayi bangena abantu masifika ngaphakathi abantu nakhona bangakanani ngalonyaka sasebenza kahle akho ngisho isikweleti sabakhona abaculi bakwazi ukukhokheleka so uma ngabe ngithi ke umtshengiseni uyinhliziyo empucuzeko ziningi izinto engingakwazi ukuyibala ezenzeka bekuthi makuphela umcimbi umtshengiseni sikhulume mhlawumbe 3 hours so analyze sibukusana ukuthi yini edinga ukwenziwa ngonyaka ozayo uyazi khona into abantu abangayazi indleko uzokuza kwimpucuzeko for umculi ngisho ngalabaculi abayimiselayo ke mabeza kwimpucuzeko zingaphekwe imali umculi asuke ekhokhelwa yona for impucuzeko sihlale sikhuluma nabaculi sithi impucuzeko akuwona umcimbi wokuceba even kuthina nakuba abaculi futhi abaculi baqonda lokho ingakho into encane imali ayibizayo akuyona imali ayikhotha for impucuzeko ngokunjalo nabo bonke abaculi because ba understanda inhloso ngqangi yempucuzeko ukuthi kwimpucuzeko kungawe ukuthi yini kuphakathi ungayibulala icareer yakho ungayilontsha kabusha kodwa kungumsebenzi wakho nosuku uzowuveza uveza kubalandeli bakho ingakho imali oyispendayo izophindwa mhlambe kathathu kwimali osuku uzoyithola and abaculi abacomplain ngonyaka 2 years ago ngangixokela ukhuzane engitshela imali ayispendile eza kwimpucuzeko mhlambe imali akhokhelwa yona imali ayispendile mhlambe ayiphinde ka4 but he was not complaining nakhona ngixoxela wayengixoxela nje ukuthi uma ngabe uza kwimpucuzeko ufanele ukuyimisela kangakanani ingakho umculi elahlekelwa naye imali ephaketheni eyilungiselela ngoba kusuke kuwafa lolo thando ke lokuthanda impucuzeko kubaculi yilo olidale ukuthi impucuzeko kuze kube unyaka ka13 isakhona so ke baculi ngiyafisa ukuthi ke kunina nonke einhlizweni zenu ngiyazi ukuthi umtshengiseni benimthanda njengeciko elinye elidala ngiyafisa ke ukuthi sonke siqonde ukuthi kulonyaka kuzoba unyaka wokuthi ahlonishwe ziningi inhlelo ezizoba khona kodwa kuzokwenzeka okuhlukile ngoba naye ubenza okuhlukile ngonyaka odlule niyakhumbula ukuthi sahlonipha uMajota kunabaculi thina esiqale nabendimini abangasasekho emhlabeni esiba nezinhlelo ukuthi senza kanjani kodwa okwalonyaka njengoba ngisho ukuthi akufani nokwamuntu njengoba ngisho ukuthi umtshengiseni wanikela ngaye uqobo lakhe for impucuzeko wayikhohlwa ukuthi umuntu omkhulu wabeka yonke into eceleni wabeka impucuzeko phambili ngalondlela ke bafowethu ngicela sambe namhlanje sazi ukuthi umhla ka29 August usuku lukaMtshengiseni impucuzeko yakulonyaka idedicated to uMtshengiseni uhlelo losibili esinalo sifakile la inkundleni zokuxhumana ukuthi
sifuna kube khona ubudlelwane obuhle ubukhona kodwa sifuna ubu-enhancer ubudlelwane phakathi kwesicathamiya nempucuzeko nomaskandi. Ngakho ke sizokusuka manje kuyaphambili sizokhanda uhlelo lokuthi uma ngabe kuyimpucuzeko sibe nama-artist amabili asuka kwesicathamiya. Ngalondlela indlela esikwazi ukufukula ngayo isicathamiya. Kuyiphupho lami Maciko ukuthi kuhambe kube khona ama-festival esicathamiya la nani baculi bamaskandi enizoqashwa khona niyoba ama-guest. Noma ngaba ababili noma ngaba abathathu kodwa into yesicathamiya ikwazi ukugijima kwenye level. Labo baculi ke bakhona. Abokuqala iqembu lesicathamiya lizobe likhona ekaMfoka Mkhize isangoma abafana beKholenzo. Elesibili i-Messengers iZulu Messengers. Angithi niyabona oshuni labo abahlukile besicathamiya sithathe oshuni abangafani nomuntu ozobebuka akwazi ukuenjoya ngisho belandelana le maqembu engwabalayo adlala nje oshuni abahlukile bobabili kodwa amaqembu lawa azoba khona abantu abaningi bawaphakamisile naseinkundleni ukuthi bacela ukuthi lolu hlelo sikwazi ukuthi seliqale ngabo. Lonyaka kuhlukile ngezinto eziningi. Sinana abaxhasa abasha. Ngicela ukuthi ngikhulume ngalabe engizoqala ngabo ngoba benza futhi into ehlukile for umaskandi. Bafowethu sekuze kwasilungela mangithi sekuze kwasilungela sekuze kwasilungela ukuthi sikwazi ukuthola angani mangakubiza ngo-corporate noma ngathini kodwa ukwazi ukuthi ngaphandle kahulumeni sikwazi ukuthola inkampani ezokwazi ukuthi zikholelwe kuyinto yabantu abamnyama edinga ukuthi ikhuliswe ibeke kwelinye izinga. Sesikhande ubudlelwane noPrasa. uPrasa ke abe itimela. Ukuba khona kwabo futhi nizobona ukuthi kuzokwenza ukuthi impucuzeko yakulonyaka ihluke kangakanani. Sizokwazi ukuthi si-activate ngisho itimelini. Kunabafowethu ekuyibona esizohamba nabo siye itimeleni engizobasho siyo activate itimeleni kusakaze kuzoke kubonakala ekusakaza ngisho khona itimeleni kuhanje activator ngoba abantu abagibela itimela abaningi yibo laba be community yethu leyamabhinca. So ke uPrasa ke uhambe wa-acknowledge lokho ukuthi bayabona ukuthi abantu abaningi abagibela itimela ingxenye yabo eningi suka kwi-community amabhinca base bethi ke bazosondela entweni yawo amabhinca ngokuthi futhi abathandi bomculo abeza lapha kwimpucuzeko bazoba transporta babalethe kwi-event ngeitimela. Baphinde futhi bababuyisele emakhaya. Ngithi ke lokho sikunokondise nje lokukhuluma ngoba ukuthola uPrasa as a transport partner kaMaskandi kuzosilekelela ngendlela exaka ukwenza. Siyabonga bafowethu ukuthi uma uNkulunkulu enibeka kuma position enikuwona niyakwazi ukucabanga ngemuva nisikhumbule nani ukuthi ngobani ngoba umculo kaMaskandi uyithi futhi uyimumva lethu futhi uyikusasa lethu. So uma ngabe ke uNkulunkulu esenibeke kuma position lawe enikuwona bese nicabangela abantu abamnyama ngalendlela engathi uNkulunkulu ke enganivikela njalo lizoyihlaleni izona ningakhishwa umuntu. Siyabonga kakhulu. Ngiyathanda ukuthi sengidlula kubona ukuthi nabo baphakame nikwazi ukubabona ukuze ngisho ngihlangana nabo emgwaqeni nikwazi ukubacela amathikithi ezitimela.
bengicela abafowethu bakaPrasa bakwazi ukusukuma indlu kwazi ukubabona inkosazana. Iyo lenkosazana esithanda ukubhubha. Isuke eGoli njengoba ilana nje yathi yaflya noza kwabo beza bazosibona. Khona lapha ngemuva kusho ukuthi unamahloni yena okusukuma angazi ngaziphi kodwa ngicela nimbone. Ukhona na umfowethu lo wenza amabika ama transport update. Nange phethe camera lapha lo faka ibuko enisuke nimuza okhosini. Yeah. Sesiphinde sanenhlahla futhi bafethu kwajoyina uSminoff. Angisho uSminoff umculo. uSminoff laba bakatshwala. Impela bayingxenye empucuzeko Maskandi Festival kushuthi nje bafowethu ngalela langa kuzobe kumnandi abantu bazobe beduma. Hayi wonke umuntu uzobe eduma ngalela langa. Siphinde sibonge iprovincial government ngokuthi ihleze iKZN provincial government ngokuthi bahleze benathi. Siyazi bakhona nabanye abaxhasa basazojoyina. Baningi abaxhasa bakhona njengoba nisuke nibona nalapha khona noSampra. uSampra kabaculi bayawazi ngoba usebenza kakhulu ngomculo. Bakhona baningi abaxhasa sinabo na kwi-poster babonakala. Lolu hlelo lwezitimela ke sizolimemezela ukuthi luzohamba kanjani. Kodwa ngithi angikusho lapha indlu ilalele nalabo abacoshayo bakwazi ukubhala bakunokondise ngendlela abazokunokondisa ngayo. Bese ngeke ke sibathathe bonke abaculi ngoba akwenzeki mahala into yakhona nanokuthi yenzeka within isikhathi esithize. Abaculi esizobe sihamba nabo bane bawu4. Abakhona la endlini ongekho ngicabanga ukuthi usendleleni. Oqala uBahube. uBahube ke sobe siphuma naye singene ezitimeleni sinxenxa abantu. Owesibili umkhawa umuntu encane. Owesithathu uLimithi umfokanala. Owes4 uKhuzana umfokaMpungosi. Nama influencers ama promoters ke sobe samba nawo. Umuntu ke okubalekile ukuthi ngikusho lokho ama promoters enza umsebenzi oyisimanga ngoba ngisho silele uthi uyangena kwi social media umfice nangu ushaya content ethize abantu bayithanda. Ngakho ingane zakwethu ngiyanibonga kakhulu ngayo yonke indlela. Asiqhubekeni siwuphusha umcimbi kukude la kubhekwe khona. Okwambe kungekuningi ke bekukusho inhlelo ezintsha esiqhamuka nazo. Engicela nihambe nayo kakhulu ile yokuthi umhla ka29 usuku likaMtshengiseni Gcwensa. Le impela ngiyacela ukuthi nihambe nayo ngoba ngiyazi naye lapha khona uyobe enyakaza futhi uyazi bafethu makuyimpucuzeko ngisuke ngineshow ngithi mina umoya kaMtshengiseni awukwazi ukungabikho ngoba kwamina ngiyahluleka ukuchaza ukuthi impucuzeko wayeyithanda kangakanani to a point ukuthi yayithi yenzeka uthothi siyafona sesi-analyze ngisho ama-performance abaculi abuza ukuthi wenzani manje lona hey ngife insini lo muntu wayiphila bafethu ngendlela exaka ukwenza. Namhlanje ke bafethu ke siyamkhumbula ke ingane zakwethu okwambe ngekuningi bekuyilokho. Ngiyazi bafethu ukuthi isikhathi esihambile kanti fanele sithole nokuya ngasethunjini. Ngizodedela uSandile la umfokandlanya athi qaphu into engiyithanda ngoSandile ke akakhuluma isikhathi eside. Is a 2-minute man. Kuyona yonke into ayenzayo ngisho ekhaya nje is a 2-minute man. Ngicela ukuthi nginikezeni ithuba. Ngicela ukuyiphikisa le nkulumo. Angibingelele bonke abantu abakhona ngaphakathi endlini. Sibonga kakhulu ukuthi nibe khona ngoba lo mcimbi ngaphandle kwenu bengeke uzube khona. Angizili zokhuluma kakhulu. Ya lo mnumzane lo. Angizili zokhuluma kakhulu kodwa okubalekile
ebengifisa ukudlula kukona mina. Njoba eke wabala ukuthi enye yama sponsors esinayo njengamanje uSampra. Bengifisa ukudlula kuleyo party. Kakhulukazi kubaculi nabantu abasebenza ngomculo. Eyokuthi sinohlelo esinalo abantu esiqale nabo impucuzeko bazokhumbula ukuthi masiqala sasenza ama workshop khona ama workshops asesiwenze sasihamba iSouth Africa yonke senza lama workshops eyase KZN nje ejwayele ukuba seMaritzburg Sedar kwakukhulunywa khona ngokuthi suthuthukisa kanjani umculo wesintu sukhulisa kanjani. So ngiyacabanga ukuthi abantu abaningi ababe ingxenye yaloko ababe attenda leyo nto namhlanje bakhulile bakhulu kodwa izinto ababeyicosha lapho zibasizile kakhulu ekutheni babe la bekhona. So namanje isifiso sesikhulu bekuyibuyisa le yanto esasiyenza for abaculi ukuthi singagcini nje ngokuthi basithokozise ngomculo estage but sibe nohlelo lokuthi ngaphandle kokusi entertainer wena ke njengomculi ukhula kanjani. Nayi into efanele bayi understand ukuthi uma umculi ufana nawo wonke umunye umuntu one business lakhe. Uneyikweletu njengawo wonke umunye umuntu kufanele ukhokhele ibond uma unendlu njalo ngenyanga uma unemoto kufanele ukhokhele installment yemoto uma unezingane ufanele uzise esikoleni kuyakhokhwa every ikweletu zakho ezenyanga nenyanga. Kodwa uthola ukuthi ukusebenza kwakho akona okwenyanga nenyanga. So kunezindlela ke zokuthi senza kanjani ukuthi nawe mangabe uyiciko ukwazi ukuyiphilisa inyanga nenyanga njengabanye abantu abasebenzayo. And ke uSampra sikhulume nawo ukuthi sihlele lawa ama workshops asiwenza qala ukukhulisana ngokwe business lomculo, not ngokucula, ngokwe business lomculo. Ngiyazi abaculi abaningi banama manager uthi hayi manager yami izokwenza lokho, imanager yami izokwenza lokho, but kubalekile ukuthi ithi manager ikhona iyenza ube nawe uunderstand uqonda kahle ukuthi lento eyenzayo iyini ukuze uma unembuzo ukwazi nokubuza ukwazi ukuthi ikukhulise lento. Ungathi ngohlukene nemanager ubonakala usudabukisa kuxakeka abantu ukuthi kwenze njani manje kanti hayi ubuwenzelwa yonke into wena ungafundi lutho. So ke sinohlelo ke noSampra lokwenza lawo ma workshop. So sizokhipha ke usuku nokuthi inhlelo izohamba kanjani esicela ukuthi baculi lento ingani nani nizohlaba nolawula ingani. So kubalekile ukuthi nibe khona. Akusizi ukuthi sithi sizokhuluma ngebusiness lomculo nabaculi kodwa bangabi khona abaculi kube khona omsakazi nje no Bhanyazile. So iloko nje engithi angikudlulise ukuthi nibeke indlebe nizothola ama details ukuthi le workshops yenza kanjani. uSampra owama bayibiza ngani South African Music Performance Rights bayazi abaculi qoqa ama royalties nani ngathi mangikhuluma nabathi yazi banama royalties ahleli kubona ngoba abaculi abaregistile ngendlela eproper. So ama royalties ahleli ngakubona wena uhleli ngalawo ukhala ngokuthi awunamali kanti imali yakhe ihleli somewhere kodwa awazi ukuthi uregister kanjani, awazi ukuthi uyithola kanjani imali yakho ehleli ngakwaSampra. Zonke lezo zinto lezo. So sifuna ukunibona nigwili, sifuna ukunibona nihlale endaweni eziphakeme, nihamba ngeemoto eziphakeme, niphila impilo eziphakeme, nifaka amaringa. And ukwenza lokho ukuthi si attend le workshop. So bengizo okwami nje ukuthi ngize kakhulu on that side ukuthi singagcini nje ngokuba mnandi sithokoza usigwebe police stage konke lokho esifake endlekweni kodwa nani nikwazi ukuthi ngokwe business ke manje nikhule.
Siyabonga kakhulu ngizocela nje uMthembu asondele azonibonga azophawula before si ay MC was usicela makunembuzo ke ngawo konke lokho sekwenzekile namhlanje ithuba leli before kusukuma uMthembu ke azovala. Sibonga kakhulu kubaba uGwazela nobaba usacela kubaba uGwazela. Ngizwile nje ukubaleka kwempucuzeko ukuthi kahle kahle akusikhona ukuthi kuyojatshula but ekugcineni usuke ufanele uinvest ngempucuzeko uwazi ukuthi yini owayibenefitayo through impucuzeko. Ngicela sibashale nje ihlombe imqondo wabo. Ngicabanga ukuthi umqondo wabo awukho ngokuthi bona bazobenefitani but bafuna kubenefite bona kuphinde kubenefite nama artists. Ngicela ke nibashale ihlombe bafowethu inhle lento esizwayo. So njengamanje ngicabanga ukuthi sizodedela imibuzo. Uzodla qhawe. Uzodla Zondi. No. Kuthiwa ke kunethuba lembuzo. Uzophakamisa nje isandla. Awu. Okay, asiphuthume le mbuzo ukuze Zoso ubuzoso uhlezi uzose nombuzo uphi? Ngiyazi ukuthi unawo. Banyazela unawo namhlanje? Yeah. Bakhona ngoba umsindo ukhuzani wenza kahle. In fact lento ngiyabonga ngoba nifike nihlele kahle yonke into. Kodwa ukuhamba kahle nokonakala umcimbi kulala ebackstage. Ngakho ke abantu ehleze sinabo lapha ngemumva bazazi ngicela abasukume o stage sukumani bafowethu abaculi banibone nibaza abantu ekufanele nibhekise kubona. Saliwa kulolo tafula ohlezi kulona nje konakele. Kunenkinga. Abaphakama phela stage manager sibabona. Manje kukhona umculo ongadlalanga bafethu nibhekane nawo uhlongwana. Benoncushela ibona basuke sebexovile mase kunokukhuluma kusokubona. La kunoncushela khona ke kuhleze kunomsindo ke niyalazi udaba. Ukhuzani bengathi buzana imibuzo bo stage manager ubethi ucela ukwazi ukuthi oba yeah Ndaba zethu. Bese kumele umculo uqala ke mhlawumbe ngithuka. Abantu abafiki. Into esibona kumasikali manje abantu bafika ngo-6 ukudlala nomuntu ethusa uphethe ubrand uthi usayendlini ngo-6. Kumele ngeke umculo ngithuka. Sizame ukuphethisana ngoba uma sesimbiza ukwazela sesinenkinga manje athi bonani badala. Lokho angeke sifise nathi bonani badala. Bese kuba khona amaphoyisa aseyapha lapho la kuthi ama-6 abanathi. Namfuza ukuthi ngobabahleli ikuphi abahleli ukuthi thina njengo-stage manager kuyinayina siveze ekhaya ngesibabhekisana nabantu abayihlelile kodwa sifuna ukuveza ekhaya ngokwesikhathi ngoba inkinga ibhekana nathi asesenayasekho kancushela ayinqeni yazi ukuthi kungena into encane njengamanje usemile la ekuthive limdlule ngathi ayimazi ngisho ukumazi kuthi ishonele kuthi singasathintwa kuthi ishonele izothi ibuya isiphethe umculo ngesandla simtshethela ngemuva how uthi yeza athi uMC how bokuthi into encane nje ongenayo ithi hey nangu umuntu ongenayo
lapho into encane ayisambheki ngisho ukumbheka imisebenzi yabo-ke o stage manager kodwa awuhlongana kaze ngimbone lapha awuhlongana hayi ucisha aqonde ngeke phela uqondile 100% ngoba o stage manager banezinto zabo nje kodwa kuyasebenzeka nabo kamnandi ayiwazona ebhadi uncushela Hayi phendula Khwezela awubuzile mala nokuvalwa hayi bese ifakiwe i-request ukuthi asiyikhulume lonto leyo yokuvalwa okay yokuthi kungavalwa ngo12 so lonto siphekwayo and siyaba encourage ke nabantu ukusheshe bafike ngoba kubalekile ngoba uyazi iphutha I think sakusayikhuluma lento ngicushela ukuthi abantu bafike bakhale sebethi umculo othize udlala isikhathi esincane umbuzo bafike ngasikhatsini bona ngoba yiba bafike late uma sebefike late ngiyaqambe uyacula umculi usecula u5 minutes sebenenkinga bathi isikhathi esincane asiculayo bafike ngasikhatsini bona ngoba uma ngaba abathandi bomculo befike ngesikhathi bonke abaculi bazodlala badlala isikhathi ngakho siyakhuthaza ukuthi siyacela abafowethu ukuthi abathandi bomculo sicela bafike early ukuze bakwazi ukubona abaculi bedlala ngesikhathi esanele akekho umculo ngezedlala futhi ngicela ukusho ukuthi njengoba kade besho osaliwa mfethu izokleliswa kahle ngicela ukukuthembisa kuloko ubusikwebo usaphumile hayi bafethu ngicela ukusho yabona iline up izothi masiyiphuma hayi izobe ikleliswe kahle bafethu umuntu yena uyobuka athi hayi ngeke ngilunge la ayibalekele kodwa izokleliswa kahle ha hayi umbuzo ngicela ube munye bafethu ngicabanga ukuthi sikhulume kahle engane zakwethu nali ikhaladi licela ukubuza uhlonga ngicela uhlongana bese kuba ikhaladi ngicela silayele bafowethu kancane babuhlongwana ngisicela silayele bafowethu ukuthi sizozwana sonke niyamdlula abese fika umculo sekudlula isikhathi sakhe uthi ngicela ungicuphise esikhathini sikabani imuphi lo mculo ufuneka simhlehlise noma simkhiphe sifake wena ngoba wena sakhe isikhathi sikushayile khona isikhathi engake ngasendela ngasukhuzana message ngithi ngingamboni ngumqalazi 15 minutes before angena stage ngithi kuba nguboni ungabuza wavela send message lathi ngilemva kwakho wathi sehambula sesend message wathi Hlongwane uyangazi mina sinisaqala ukusebenza kunini la owake ngashawa isikhathi sokuperform instead uzofica ukuthi esikhathini sakhe sekunomuntu bese kuthiwe asimcuphise bese hayi ngicela ukuthi nithi ngokusenza wangaphambili asale sedlala bese ngingena emva kwakhe ngale nto engizama ukuyisho ngizama ukuthi ngicela abaculi
behloniphe isikhathi. Mawuqashiwe emcimbini awuyi koziveza senibakhulu nina. Sikhuluma abantu abasayiveza bakhona. Sikhuluma abaculi abakhulu. Athi encane hayi malume manje isikhathi eninginikeza akunikiwe njalo uthini encane isikhathi unikeze uzogwazela basayina icontract evumayo. Isikhathi eninginikeza sona seyeli kakhulu ngcono sibe lapha ko-10. Ukhona senikezwe isikhathi sango-10 sesomhlonisa yaphi yena. So ngaleyo ndlela bafethu ngizama ukuthi nje ngicela ukuthi uma senisendelwe izikhathi zenu nama-contract enu kuhlonipheni lo ukuthi ufike egrand kunabantu abawu-15 vele into izele kwimpucuzeko awuzile ukuzoyiveza uzosebenza. Mawususebenzile ngoba uzokhokhelwa noma uculela abantu abawu-10 noma uculela abantu abawu-5,000 kuyefana. Okubalekile ukuthatha istage kwimpucuzeko uperforme uhambe so that sizokwazi ukubamba lesi sikhathi esuke sinikwe sona se-deadline. Yilongo nje engikucelayo. Uma sesithe isikhathi sabafowethu laba abayivezayo sesiphelile ukuthi-ke sivula ngoba kuphe ngo-8 abantu bakawuve baseke workshop abakafiki idobo impela kodwa akulona-ke ligayini ethile elakhe nabantu bakhe abangafikile uzophefomela abantu abakhona emveni kwalokho bese umcimbi uqhubeke ngendlela eqondile. Yilongo nje bengihapha uphawula ngiyabonga. Sasa nje izophuma iposter nenamba la abayibhalise khona. Yeah. Ngicela seku right ne awusekho umbuzo ne? Hayi. Siyabonga mfethu Mthembu sicela uzosivalela mfethu. Bese kuphuma instruction yokudla sesilambile bafethu. Hey. Sanibonani. Ngizoba mfushane ngoba sengiyavala vele. Sifisa ukunibonga nonke ngokuhlonipha lo suku namhlanje. Empeleni impucuzeko sasisungule ukuze siphucule izinga lomculo wesintu nabaculi. Kodwa nonke nina ayishintsha le game le kwayinina eniphucula impucuzeko. Siyanibonga kakhulu. Sifisa ukubonga ke wonke ama sponsors wethu akhona lapha nangekho namuhla. UPrasa sifisa umbonga kakhulu ngokuba ingxenye yempucuzeko kulonyaka. Sibonge uSampra, uGate, sibonge uMantantisi Trust, bese sibonga uKZN Arts and Culture. Nabanye ke sifisa ukubabonga ke nalaba ke abaseza esesibashelile sibonge kanye nelanga njengoba ke lihlale liyingcenye iminyaka yonke. Siyabonga siyanibonga nonke njengama sponsors. Sibonge ke abaculi bethu sibathanda kakhulu. Siyabonga kakhulu. Sifisa ukubonga ngokukhethekile uKhuzani ngesithembiso sika 3 million. Siubhekile lo 3 million eKhuzani siyabonga. Mfethu nazo. Sibonge ama-influencers wethu siwabonayo lapha. Sibonge izintatheli, ama-media houses. Siyanibonga nonke ngokuba khona lapha. Nakho sifisa ukunikhumbuza kona. Amathikithi atholakala eCompuTicket. Ungathola eShoprite, ungathola eCheckers, ungathola uSave, Checkers Hype. Yeah, ilezo indawo lezo. 150. Kodwa uma uzothenga egethini izoba 200. Sizama ukukhuthaza bonke abantu ukuthi bathenge kulezi zitolo lezi ngoba izinkinga ezenzeka lapha egethini zingaphezulu kwamandla ethu. Ziningi igebengu esidayisa amathikithi ayifake bese kugcina kuboshwa abalandeli bomculo wethu esuthandayo sebeboshwa sebefaka emavenini ngenxa yokuthenga amathikithi ayifake. So siyakhuthaza ukuthi ke
amathikithi athengwe i-complete ticket nakulezi itolo lezi ukuze kunciphe mhlambe ngelinye ilanga sogcina sesivala indaba yokudayisa amathikithi egate ngenxa ukuthi kunezinkinga eziningi. Sinawo no VIP no VIP ngendlela efanayo, so siyacela ukuthi ke nenze noma nithenge amathikithi kusesenesikhathi. Siyanibonga kakhulu. Njengamanje ke sizo yakothatha laphana ukudla cishe abazothenga ama VIP nama VIP bazokuzwa lokho kudla lokuyana ngosuku lomcimbi ngoba kuzobe ukudla okufanayo kodwa ke okungaphezulu kwalokho ke okukhona namuhla. Siyanibonga kakhulu ke sengathi ke ngihamba kahle mesene emakhaya niphephe ukuze sikwazi ukuthi siphinde sibonane kahle ngomhla ka29. Siyanibonga. Sibonga kakhulu Jamakamnisi Velasi. Kwazela siyabonga nathi ukuthi ukholelwe kuthina sikwazi ukucontrola lolu hlelo oluhlonipheka kangaka. Ngiyabonga ngingedwa nje. Kuba ngiyakuzwa ukuthi sibangaka cha ngingedwa. Ngiyabonga nje kakhulu uNkulunkulu azanibusisa. Bese ngiphinda ngicela before ngiye kumambuse lapha khona sikukhohliwe okubalekile. Okuye kuhluphe lapha ngiyangibona ukuthi kuye kubahlukumeza o stage manager kodwa mhlawumbe bakukhohliwe ukusho. Akusebenzeki la stage Kwazela. Kuthi ngena iartist liperformer sekugcwele abantu inqwaba la stage. Nalapha phambi kwe stage akekho umuntu ongaseyona intatheli manje. Khona kongithumela umessage la othe ucela ngamvezi obecela ukuthi lokho nizame indlela ukuthi nikulungise. Ise backstage ufica sekugcwele abantu ongasebona ngisho ama artist nalapha futhi phambi kwe stage even phe kwe stage. Angisho ukuthi ku wrong but bengicela ukuthi Kwazela masenihlela nakho kuthiwe angicela ukuthi nikulungise. Sibonge mambuse lapho sazosibuyisela enkosini bese silungisa indaba yokuthi sithole ukuya ngasethunjini. Oh